siyaduduza okuvelile kusivelele sonke silimele simanqabanqaba. Ubaba besithanda futhi yonke into besicela ubaba besinikeza futhi ubaba bekumuntu ekade ehleze ehleka. Sigqemekeke ingozi engeqwantwala izinhliziyo zethu singabathandi bomculo kanye nabathandi bamaciko ziyaqaqamba ziyankenketha ngenxa yeminzuzu. Umuntu ke obengakwazi ukukhuluma mawumenza into emdina kakhulu bevele ethule. Sicela mfowethu. Lale kahle mfowethu. Lale kahle mfowethu Mafulandlela. Hamba kahle okadlamini uNkulunkulu akukhumbule nabakithi bokwamukele nezingane zakho ikhule kungabi naphunga emndenini.